Okay, sanibonani egameni likaJesu. Hhayi no, siyabonga kakhulu ukuthi namhla siphinde futhi saba kanye sizokhuluma kancane nje ngendaba ebalulekile, indaba nje ebalulekile kakhulu nina bahlobo bami esinokuhamba singayicapheli indaba yey'nceku zikaNkulunkulu. Okay, kuna these people abakhuluma ngabantu abayinceku zikaNkulunkulu. You know what, uNkulunkulu unesikhwele kakhulu ngey'nceku zakhe, hhayi kancane futhi. When you read the Bible, iBhayibheli isitshela ukuthi uyamshaya umuntu ngendaba yokuba ukhulume kabi ngenceku yakhe. Sibona le muva masiya ku-Old Testament, sibona uMiriam no na this man bahleba uMoses. So uma bahleba uMoses, u-Aaron noMiriam bahleba uMoses. So uma bahleba uMoses, uyazi uNkulunkulu uthini? Lithi iBhayibheli abamamele uma bahleba uMoses. So uma bamhleba, uNkulunkulu umamele. Thereafter uma saceda ukumamela uNkulunkulu kwenzakalani? Lithi iBhayibheli wababiza, wabiza uMoses, wabiza u-Aaron, wabiza uMiriam, wababizela endaweni ethize. So uma babizele lapho, abangenanga bonke, bakhona abangenile. Ubize u-Aaron, wabiza noMiriam because indaba beyingahlangene noMose. So uNkulunkulu ukhuluma nabo ukuthi why nihleba inceku yami, why nikhuluma ngenceku yami kabi? Because uthi uNkulunkulu wuye odala abaprofiti, ngoba bamhleba uMoses ngendaba why uMoses yena uNkulunkulu akhuluma noMoses kuphela, thina yabo sebamhleba bakhuluma just like that. Kuthe emva kwesikhathi njengoba uNkulunkulu so ababizile, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabawonisha too much, very strong. Yeah, athi uthi yena uNkulunkulu yimi engicreate engenza umuntu ukuthi abe prophet, and anizenzi nina, uzenzi wena ube prophet. So ke ngifuna ukusho ukuthi kunabantu ababiziwe okwabantwana bakaNkulunkulu, ekwaba prophet, ekwama bishop, ekwaba okungaba bantu nje ababiziwe different yezikhundla abakuzo. So manje uma ubheka isimo today, lento yobufundisi ngathi it's a poor title nowadays. Why? Because the devil, he go in kuleya nto yobufundisi, wafaka nabanye abantu akusibona abafundisi balapho. So i-mix up kakhulu. But isiphi isitori engisiletha kuwe? Lethi story esithi but don't say anything about that. Noma ungabe uyibona lento le, uma ubona ukuthi leyo ndawo le ukuyo ubona ngathi awuyamukelekanga or kunezinto ozibona ngathi azikho kahle, don't wa khuluma, just phutshu uphume uyala ubona ukuthi. Yazi, mangaya lapha ngizoba right. Don't say anything. Kunezinye izinto you'll say it, kanti uNkulunkulu akafuni you say that, ngoba wena wakhe and ukhethe ukuthi ube wakhe. So into ebaluleke ke engayikhuluma kakhulu ukuthi asihloleni izinto ezifana lezo or ukuzisaba. La uzokhuluma ngenceko, ubani bani wenze so. Kunabantu nje everyday mavukile ukhuluma ngenceko. It's too dangerous kakhulu, kuyingozi ukukhuluma ngenceko kaNkulunkulu. Nanoma ungaba usho ukuthi umbonile or awumbonanga, but akusumsebenzi wakho wokuthi uyithathe lento le uyohamba uyitshela abantu. It's too dangerous. Ungayenzi market ngey'nceku zikaNkulunkulu, because you can die. Might happen ungafi kwamanje, ungafi kwamanje because of, but already izinto zakho uthola ukuthi zifile. Why? Because you are using ungene kwe-channel e-wrong, ungene e-channel e-wrong kakhulu. That's a channel eyingozi, ingozi, ngoba uNkulunkulu akafuni lutho ngabantwana bakhe. Don't touch them. Uzobheka ukuthi, "Don't touch my anointed one," ungamthinti ogcotshiwe wakhe. Okay, yizwa, uthi uMose kwenye indawo, not uMose, ulento uDavid, lesikhathi agijimiswayo uSaul. Uma samgijimisile uSaul, wafika lapha wamthola, wafika uSaul wafika walala naye nebutho lakhe, kanti balala la uMose, la uDavid naye ulapho kuleyo ndawo. Bayalala ke, uDavid uyasuka lapha phezulu, baye bayasondela. Uma basondela, bathola ukuthi yonke le genge ilele, ibutho lika Saul lilele. So njengoba lilele, lithi iBhayibheli uma uDavid waya straight kulento kuSaul, wafika wakhatha a little a piece. So before ngize lapho ukuthi ukhathe a little piece, uthi kuye, uthi lo the one of the soldier, lithi kuye, "Why singamdestroy, because already sesimtholile?" Uthi, "Don't touch the anointed one of God. Don't." Uthi, "Ungamthinti emgcotshwa kaNkuluNkulu." But when you check ezintweni zeBhayibheli, iBhayibheli, endabeni yeBhayibheli, iBhayibheli lithi already the anointing, it was gone kulento kuSaul, ugcobe lihambile. But uDavid uthi, "Don't touch the anointed one of God. Don't touch that anointed one." Why David say this? Why? Because bekane revelation strong yokuthi ungamthinti umgcotshwa kaNkuluNkulu. Some of the things we are just talking, we don't know ukuthi kahle hle lento engiyikhuluma ngomlomo wami iyona or awusiyo. Ngizwe nje bathi, bese ngiyajoyina, ngishona lapho. Ninini kuke kwayenzeka ey'nkathini ezindlulile, ngifuna ukukhatha indaba yami ibe short. Ey'nkathini ezindlulile ukhona enye inceku yase kwaNdebele. Le nceku bayi-accuse indaba yokuthi iye ya-rape umntwana and all that stuff. Mina ngaphuma esayidini, ngathi, "Ayikho into enjalo." Le nceku ngiyayazi, ngiyibonile le nceku, iye yaphila phambi kwami. It's about yaze yaba na 45 years ingashadanga. So manje ushadile. Uma sashadile, inkani angarepa umuntu ashadile? Ah, abafundisi abaningi negenge enye benginayo lapha zange ngifuna ukungi-understand ukuthi ngithini. Ngithi akukho muntu angahlala for 45 years angashadi. So lesikhathi ashadile manje sewuya-rape. Ngabatshela ukuthi let's get out kulo problem leyo. And impela emva kwesikhathi ngezwa ukuthi, hayi man, leya nceku leya kaNdebele ayizange uyenze lo msebenzi. And then ngaya kula madoda, ngathi, "Madoda, nginitshelile ukuthi yabona, ukhuluma into ongayazi, ungakhulumi into ongayazi. Ubanjiwe, ayovalelwa ngento engekho." So we must ukuthi sibe clear, and when you talk ngento, khuluma ngento oyibonile, but nakhona nanoma uyibonile, akusumsebenzi wakho ukuthi uyithathe uyise lapho, because you will die. Akusumsebenzi wakho, akusona owakho umsebenzi ukuthi uthathe lento le uyitshela abantu. Aniboni yini, bahlobo bami, ukuthi siphoxa ivangeli? Uma njengoba ngimfundisi uMabaso mina, uma ngumfundisi kanje, ngaphuma ngayenza izinto ezi-wrong, then immediately ngenza izinto ezi-wrong, and then abantu labakhona around bathi ikhona. So the more niphakamisane nabantwana bakaNkulunkulu is the more siphoca ivangeli kulaba abanye. Noma ungabe uyibonile kimi, into ebalulekile ukuyivala nokuyikhulekela. Siyayivala lento le, siyithandazele, sithi uNkulunkulu uwele esonweni, simsondelele umuntu, sim-support, simnike that support yokuthi uwele esonweni, because we are the sons and daughters belongs to God. We are not supposed ukuthi silwe thina ngamazwi. Do you know ukuthi uSathana ufuna zona iy'nceku? You want to destroy iy'nceku. Uyazi ukuthi uma sashaya inceku kuphelile. Uyazi ukuthi uma angaba sashaya inceku enkonzweni, akusekho lutho, ayisekho into ezokwenzakala. That's the plan of the devil. So into enziwa yithi thina abalandeli nabanye, uma umuntu singambona, noma kungaba inceku, thola omunye umuntu akhuluma ngenye inceku, it's not good. uNkulunkulu akayifuni into enjalo, ukuthi sikhulume ngey'nceku. Ufuna nje ukuthi uNkulunkulu khuluma ngezwi. Uma umuntu afika kuwazi ukulethela indaba, khuluma izwi, khuluma izwi, uhlukane into ey'ningi. Okay, ngiyivale kanje. UDavid, one day uma kuzoshona uSaul, uma kuzoshona uSaul, kwenzeka into eso, uSaul uyalento, uyahamba kuya attack empini, uyo-attack noJonathan, and then bamhlaba ke. Uthi abona ukuthi uSaul uwile, uhlatshiwe, wathola ukuthi necembu lakhe libakahamba nalo lonke selishayiwe, seli-destroyiwe. Wabheka, wabona ukuthi akukho muntu angamsiza, kanti kunomfana omunye bekakhona around there. Lithi iBhayibhele bekakhona lapho. So wambiza, wambuza ukuthi uSaul, wambuza ukuthi, "Wakabani wena?" Washo ukuthi wama Amalek, njani njani, but uka-Israel. So wathi, "Okay, ngicela mfana wami ungihlabe, because ngiyazi ukuthi uma owaka-Israel usokile, so uma ngigwaza uwe kuzoba right, rather than ukuthi ngihlatshwe abantu abangasokanga. Wena usokile, you are good for me, uma ngi-destroy uwe." Manje lithi iBhayibheli umfana lo wasondela, wacindezela lo mkhonto, wamhlaba, wam-destroy, wafa lento uSaul. Then lo mfana lo sewufika le kuDavid. Uma safika kuDavid, uyafika uyakhuluma, uthi, "Mina iSaul kumbonile, and uSaul ufile. So njengoba afile uSaul, ucediswe yimi." uDavid uyambuza ukuthi, "Kanjani?" Athi, "Ungicelile ukuthi ngim-destroy, ucele ukuthi ngim-destroy akuze angabulawa abantu bezizwe." Lithi iBhayibhele kwaIsrael basila for the whole day. They was crying, wonke umuntu akhala, bakhala ikhaya, umuzi wonke kaIsrael bakhalela uJonathan and no Saul. Then lithi iBhayibhele after kukhala kwaloko, uyambiza uDavid entambama, uyambiza uDavid, uthi lo mfana, "Wena mfana, awusabanga yini to destroy the anointed one of God? Awusabanga ngani?" Why ungasabi, ungazange usabe to destroy the anointed one of God? Uthi umbuza lokho nje, uthi awusabanga ngani? Why ungasabanga nje? Sangathi uNkulunkulu angasiza sisabe iy'nceku zikaNkulunkulu. Noma ungaba umbonile ukuthi akenzanga zona, don't say anything, don't say anything. This is a warning. Don't say anything about that person, about that man of God. Don't say anything. You want to kill him ngamazwi wakho, because esinye isikhathi uthola ukuthi uyenzile lento le, but kwenzekalani ke? Sofuna umuntu at least angabalekela kuyo. Uthola ukuthi ebandleni akakwazi ukubalekela khona, nasezweni akakwazi ukubalekela khona. Some of people, they kill themselves because of us. Sihlanzisa ivangeli lengaphandle. So please be aware about this. Ungafuni ukudayisa izinto zakho ngenceko kaNkulunkulu. Ungafuni ukuthi i-channel yakho i-move ngenceko kaNkulunkulu. Be careful whether uyenzile or akayenzanga. Lokho akusindaba yakho. Phuma, ayifuni wena. Just get out. UNkulunkulu uyabamela abantu, abantwana bakhe. Uyammela straight, uyammela. I want to tell you ukuthi uyammela noma ngabe yenzile lento le or akayenzanga. But I want to tell you, umgcotshwa uDavid ubonile ukuthi ugcobo lisukile kuSaul, but akazanga avume ukuthi athathe isandla sakhe sim-destroy Saul. Bekane chance yonke, bekanesikhathi sonke sokuthi angam-destroy, but akazange avume ukuthi am-destroy, wala. Nali sotsha lithi, "Why singam-destroy ngoba sesimtholile?" Uthi, "Eh, why sifanele sim-destroy?" Uthi kula mfana lo, "Umbulaleleni? Awuzange usabe na? Awuzange usabe uku-destroy inceku, the anointed one of God? Awusabanga ngani? Because this is the anointed man of God. Awusabanga ngani?" Nasenkonzweni, some of you, and you are don't listening, you don't want to listen. Nomfundisi akhuluma, aninamndaba naye. Ibandla today lingenwe lowo moya ungafuni ukumamela inceku. Umoya lo ongene amabandleni today to destroy the children of God. Be wise and be watch out. Ukungamameli lento umfundisi ayishoyo kuwe, it's a curse, because when you read, kunesinye scripture sithi bamameleni, so then bazosebenza kahle kini ngokukhululeka two, ukuze ningavelelwa izinto ezi-wrong. Uyabona ukuthi ukungimamela nje is bigger thing, it's a bigger thing. Ukumamela nje inceku kaNkulunkulu, ukumamela into ayishoyo. Some of the things, when we talk, we are not just talking as the man of God. As you know me, ezinye zakhona uNkulunkulu oyikhulumayo kimi ukuthi ngikutshele, but you find that because of inkonzo ayimameli, siyamazi umfundisi uhlala khuluma kanje, and leso sikhathi leso uthola ukuthi umoya kaNkulunkulu okhulumayo. Uvela umoya kaNkulunkulu anishiye nihambe ninodwa, vele nishiye nje niyibandla, nizihambele ninodwa, nenze izinto ninodwa, because anifuni ukumamela. Ney'ntshumayelo nijwayele too much, iy'ntshumayelo jwayele too much. Uma umuntu nje ama phambili, abanye bayalala, abanye bayasinora. Indaba ukuthi ujwayele intshumayelo. So siyambonga uNkulunkulu. To cut a long story, please, let's wake up to this part. Fear God, not the person. Fear God, msabe uNkulunkulu, msabe ngenhliziyo yakho yonke, msabe ngenhliziyo yakho yonke. Fear to touch the anointed one of God. Saba noma ungaba uma ubathola icembe elithize, noma unga-compromise ngokukhuluma ngenceku kaNkulunkulu, noma ungabathola bakhuluma bathini, don't say it. You curse yourself. Ezinye izinto uyazihlanganisa, uthole zingahlangani. You cursed yourself. Phela i-curse, okay, ngivale i-curse. If ukheswa, uNkulunkulu akukhesa, uyambona uMiriam ukuthi kwenzakaleni, umzimba wakhe wonke waba white, waba nesifo se-leper. Why waba nesifo se-leper? It is because uye wakhuluma kabi ngenceku, uye wakhuluma kabi ngenceku. Akakhulumanga ngoNkulunkulu kabi, ukhulume ngoMoses kabi, and then uNkulunkulu wamkhesa, waba ne-leper. I-leper yakho today, ungabona izinto zakho zingenzakali, uthi bakuloyile, kanti bakuloyanga. It's because of you attack the anointed man of God. Uye wakhuluma kabi ngenceku. Don't say it. Noma ungabe ujabule kangakanani, noma ungabe kwenzakalani, don't say it ngenceku kaNkulunkulu. Ufanele ube watch out kule nto leyo, kuleyo part leyo. Ungakhulumi lutho ngenceku, ungakhulumi lutho, noma wazi, noma ukubonile, noma impela uNkulunkulu angaba ku-reveal-ele lokho ukuthi wena vela lo muntu loyo unjalo. Don't say anything with your mouth. Yes, ngivala kanjalo. Don't say anything. Ngithi kuwe, don't say anything concerning nezwi to against the man of God. David usabile, nomazi ukuthi igcobo selisukile kuSaul, selisukile, but wasaba ukuya kuye ngoba some of them wasaba ukum-destroy, I mean to say wasaba ukumbulala. So uNkulunkulu anibusise nonke. This is a nice channel, yeah. If you like to follow me, I just follow and you'll get a lot of things. This is Pastor Mabaso. Ngihlala e Eden Park. Yeah, ngithanda uNkulunkulu, ngisindisiwe, ngathathelwa izono. Ngiyasaba kakhulu ukukhuluma ngey'nceku. I don't want to say. Wafika kimi nje wakhuluma ngenceku, ngivela nje ngikhuluma okunye ngoba ngiyasaba ukukhuluma ngenceku. This is a revelation, this is a revelation, a secret le. Ungakhulumi ngenceku, you can ungalahlwa forever and ever empilweni yakho yonke, just ukhuluma ngenceku. Thank you so much. God bless you, all of you. I love you. God bless you. Amen.